Ayisanele sivele siphaka uyabona? Asivele siphaka. Ayibo mapiliti kwenze njani lento sisakaza manje? Hawu, hayi kuzophaka ukudla. Kuzophaka. Ayivele inkinga. Mfonza. Mapiliti. Hey abakajovulele intshetshana le yazi kumele siyisebenze. Ngangikhahleli buku kunjani isikhumba. Suka phela. Oshaya kodwa beyosuwisisa. Uzobudla anyway. Uyavuma umhlekeli? Uyavuma. Hawu ududula kuhlungu kanjani? Mapiliti. Hayi hlala kodwa yabo asibajovile le crew yalapha. Wangishaya ngavele ngathi kanje baphaphala isandleni. Bazonkashela ukudla. Uyabona usuba vele ebela amabhamane alenga kakhulu inangu la. Isikhaba. Abambela baba. Ukuze mamba lesa kodwa nale nkomazi yakubhala ngokuthi Cha. Leza akusiza ezala ekhaya ivele ezazongena esibayeni sikweve nasi isibani.